I don't know if ngike nganenzela le video kade, but thanda zami ingquzi iyahlonishwa. Angitsheli only abesifazane, ngitshela nawe uma uyindoda. Isikhathi esiningi okay asiqalela nje. Limnandi ipipi ngaphandle condom. Yo limnandi. Yabona ipipi condom engekho. Ufila upartner wakho uliza lingena elibhuxeka, ulizwe liyofika le phambili, ulizwe liphuma, ulizwe lingena, athi mesheshisa ngaze ukuthi khona into eshiso yakho, khona into engenayo, bese kuba nale sound lezi phaxa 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 phaxa. Le ngihlale ngintshela ngayo ukuthi akusho ukuthi umuntu wesifazane usuke esemanzi kuphela. Nawe uma uyindoda health kula nabafinyila aphumayo lapha phambili lawa enza le sound very healthy. Ku health nje ukwenza ucansi olumanzi okubhebhana ukuthi phaxa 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 into emnandi. Into engajwayelekile ukuthi uyithole mangabe nifake icondom. So yabona nje guys simnandi isikuni, angazi ukuthi ukephi wenzani uthini anginandaba. Simnandi isikuni limnandi ipipi ulizwa lithi voxa. Ake sibuyeke. Seniyashaya isikuni ngoba iniyasibhixa isikuni, isikuni niyasibhixa. Akusiyo ke indaba yami ukuthi sizonibona seninephem lapha eminyango seniqothukile inele sezuphephezi ungasayidli nemishanguzo, usuyidlile omunye umshanguzo wayiyeka sekunephephezi ubhizi uhamba ushaya isikuni nawo wonke umuntu uyazazi ukuthi uyidlela namaphilisi sekabe kuyasuka lapho usunengculaze extra. It's none of my business. Angisiye mina unesi, nguchef mina ngokupheka ebese ngiphinde ngipheka nombhede wakho. Khona ke le mbungulu le engisendela message angazi ngoba yeah. Enye into ke before ngiqhubeke guys, angazi ngisho kangaka kuma video ami niyalazi futhi udaba ngiyakuthuka nje uma ungifonela ngoba ngazi ungifonela ngifonani. Ungangifoneli. Uyabona nje manje mhlawumbe khona send message kodwa ke personal phone anginankinga. Uza ngintshela ungalahleki. Isabhebhana kusemnandi kusesikuni. Kwi condom, yes. Condom into emnandi ngayo ukuthi umuntu wakho maye ngabe chama uzochamela kwi condom. So ngisho ukuthi uyagula noma uzokufakela izifo akazi ukukufakela ngoba ihamba ne condom. Nakho ke senibhebhene nawe noma ngashwaqa kwenzeni iyadablana ke futhi sometimes condom mangabe iyomile ifuna ngathi ngawumuntu one technique, umuntu oromansayo khane izokwazi ukuthi ingene kahle. Okay, kasibuyeka ngikho lapho ingquza uyayihlonipha. Ngabe umfana ngabe uyintombazane. And also kubalekile ukuthi wena wesifazane kube uwe okuhlonipha ingquza okudlula indoda. Expect kanjani nomfana ukuthi akhothe ingquza umvakashele wena nje maniqeda ukubhebhana futhi ngishaya isikuni. Kungcono lokho wecondom uhleli ushwaqile uhleli nokuchama kwakho wena uchama kwamanzi kwicondom nje uhleli le liquid yakho. Manibhixa isikuni ke sekushayile kwabamnandi kwaze kwashaya ophaxa phaxa nazi naphendulana uyaqeda lapho mfana uyachama uyaqhubeka uyalala. Lawo masibemza yapi nina nithinike msenzo ngqoshishi lezi nenqquzo ezinukayo nenqquzo ezingcolile. Hayi nje ingqquzo yayiclean. Ngicela ukubuza lokhu ke uma umfana eqeda ukuchama kule ngqquzo yakhe ezicleanayo, ingqquzo icleana nini eyakhe ingqquzo ngoba uyazi wena ukuthi awaphuza amanzi awisteam leyo ngqquzo awiclean leyo ngqquzo. So icleana nini yakho ngoba uzochama akufuhluzele ngale liquid yakhe. Le liquid akusona namasperms health. Ama-sperms kamfana okade bhebhe izolo ade bhebha kuthanga kunye indawo. Yabona nje bengayifaki nawe icondom akayifaki nalapha ade qhamuka khona. Wena nje mangabe ubhebhe indoda yakho vele ubhebhe abantu abawu5 uwedwa. Mhlawumbe uloyalo idlela umuntu oyedwa uyafika ukushaya ngesikole ubhebha bonke laba bantu labo kade bengayiclean ingqquzo. Ngifuna ungitsheleke wena okuhlala ugoloza ukuthi ingqquzo iyayiclean. Icleana kanjani ngoba ibuya nama-sperms anodoti. Le ndoda yakho okokuqala iphuza icleaning happy yami. Ngifuna ukukhombisa le ndoda yakho ayichaphela nginefoni ebizayo i-iPhone 14 Pro Max le ngikhuluma ngayo ngayithenga phesheya kwezilwandle ngithenga ngisho eSouth Africa. Akusiyo le yakhe noPaul iPhone kodwa akusiyo iPhone ulokhu usichomela ukuthi wena uyayazi indawo edayisa ama-iPhone ashibhile. Ayikho i-iPhone eshibhile sana sami khona i-iPhone engayona iPhone kodwa iyenziwe kwangathi iPhone. So mangabe ngiyakaza vele ifilter yami izobuye ihambe ke ngayifaka ifilter kwifoni ebizayo. Hayi kahle wena ungathini ungibuka ka television bese ngifana noma ungibona emgwaqeni engathi ngiphatha ubhobhombo lophathayo angikho lapho nengquzo yakhe enukayo. Sokhuluma ngokuthi uyindoda umfazi nishadile nikhaphuli ingquza iyahlonishwa. Ngitheke icleaning app guys yamadoda yabafazi ungayiphuza nawe uyumfazi ukuthi uclean iphunga emzimbeni uclean izinto udrain kahle wonke urubbish. Ngabe kuthiwa ubhejwanga still ungayiphuza. Uyindoda uqinisa ipipi izinto yonke into icleaning app 170 yabiliso.
nithenge 2 umuntu nomuntu abe nento yakhe. Mangabe ufaka ama-teaspoon lesihlaba azoba u10. Uzofaka iy'nkomishi zamanzi ziba u10. Ubilise uphuze ekuseni nantambama ekuseni ungakadli. Ntambama ulinde ukuthi ukubohle ukudla bese uyaphuza. Wozani la siqhubeke nengquza. Mawuqeda ukubhejwa, it's a standard. Uyavuka, uyahamba, uyoyigeza ingquza. Ngifuna ufundise, hayi ngifundisa nalabantwana abancane. Ingquza ithandwa zami iyagezwa. Ngicabanga sengingantshela lokho ngizophinda ngintshele kunyaka omusha. Mawugeza ingquza ugeza ngendishi. Uqala ngengquza before ugeze umzimba. Mawugezela endishini. Uya-understand ukuthi wena if ingquza uyayithanda, ingquza uyayihlonipha. Ungena kanjani endishini ugeza ubuso. Abanye bageza nangama-face wash. Unento ethize oyigezela oyithengela ubuso. Ugeza kuwo lamanzi. Uqeda lapho unensipho uneshower gel oyithengile kuthiwa isikhumba seba sihle. Yonke lento ingena kumanzi awodwa. Mase usuqedile amanzi asengcolile, usufaka ingquza. Bese ungitshela ukuthi wena uzoba nengquza eclean. Uthi mawuqeda futhi kulamanzi angcolile nalabo bageza kubhavu. Mawuqeda kulamanzi angcolile kubhavu noma endishini, uphinde futhi wenzani wash iphenti lawo manzi. Why ukwazi ukuyothengela izinto for iskin sakho for ubuso kodwa ufuna ukuthengela izinto ingquza? Why kumele ugoloze? Yabona nina niyahamba niyokwenza ama-facial. Oh guys, now I did a facial ngendlela beside ukuthi ngifake i-filter iskin sami skinning. Yini ukwazi ukuhamba uyothenga ukwenza i-facial abanye benza ama-massage kodwa mase ubona ama-video uthi hayi ngeke nje mina ingquza ayinalutho kwasha kaqoma kwavusa amalangabi kodwa we-detox. Mawuqeda ukubhejwa wena uzulala. Ake ngibuze nina-ke insizwa zami. Uyikhotha kanjani wena ingquza mangabe khona kade sengifonela, mawukuthi nje kulahleka ivolume khona kade sengifonela, ngiphinde futhi mawufuna ukuthenga i-products awungifoneli. Ngisho ngabe kuthiwa uyezwa ukuthi people lakho linobufuqufuqu nogqozi bophuza i-products nengquza yakho idinga awungifoneli nje nhlobo. Angibambe ifoni. Kunalokho ngena ku-WhatsApp ngiyokubloka. Usend i-message. Ngoba mina ngisiyo umngani wakho. Asibone obhululu. Wena unenkinga yepipi, unenkinga yengquza. Mina ngiwumlapho wengquza yakho nomlapho. Awungifoneli. Ufuna ukungifonela uqala ungichazela inkingi ingquza yakho ngo-1940 yanuka. Kwenzakalani wala naliphi ikhehla ngenaphi mina lapho. Ufuna ukungitshela intombi yakho wawunayo. Wayibona ukuthi yayishanga ezichitho uSibambani wayithakathi ipipi lakho alisavuki ngenaphi mina lapho. Mina ngikuchazela ngeproducts. Ukuthi le yenza ukuthi le yenza ukuthi wena ufike wenze njani. Uthenga iproducts uba nepipi right uba nengquza eclean. Manje lokho sisichazelana istory efonini yani ngintshela njalo awungifoneli. Ngitholakala nje ku-WhatsApp. WhatsApp une-profile picture la kwa-Facebook ngine-cover page enkulu ebomvu esho ukuthi ama-distributors azatholakala kuphi. Ake siqhubeke nenkulumo yethu. Usuyilike le video. Ngeke phela ngibuke kodwa ungayilike ivideo ucosha ama-point uhambe nobhebha nendoda yakho usunengquza eclean kodwa ivideo awuyilikanga. Uzophinda ungithathe uma ungangifollow ngoba usuyacinga ibhathini elithi follow khani uzophinda ungibone. Uyabo? So ngithi mina-ke ithanda zami labesifazane. Unina abantu besilisa uyikhotha kanjani ingquza uthi mawuqeda ukuyibhebha angayigezi. Ngifuna ukutshela ne-ex yakhe ibimbhebha imudla skoni ingquza ubelala naye engayigezi. Uma ngabe umbukisa ama-video noma ikhuluma ukwazi umbone estima. Ayilikho nje itiyela abafazi aliphuzayo. Wena kodwa leyo ngquza uyoyidla ngomlomo. Kodwa-ke phela iy'nsizwa zami ezingibukayo ziyazi ukuthi ngathini. Ngathi before ingquza uyikhothe qala ufake umunwe kumnikazi wayo. Ufake nje uthi deep. Uthi mawuphuma umunwe ungawukhothi ugaxe kumnikazi wayo. Make umnikazi wengquza wathi angithi uyazi phela ingquza ngeke uze uyikhothe. Ungayikhotha kanjani wena into umnikazi wayo angafuni? Mina yami ingquza nje clean kabi. Uma ufaka umunwe nje fast and quick ngabe ngikhamisile ukuthi ngizokhotha ngoba ngiyazi ukuthi ingquza yami right ayinankinga. Uyabona into leyo? Mangase kuthiwa mhlawumbe nginukile ngoba ngibe nephunga lokuthi kade ngijulukile nginomjuluko kodwa ayelafishi. Hayi suka lapho yaphi lalela-ke iy'ntokazi angisanitshelanga siyaboosta la indoda yakho indoda nomfazi i-bitter cola le uhlafuna amakenata awu-2 nje ikubuyisela isystem iyakuboosta emzimbeni ikwenza ube also nomfutho emadodeni mawuhlafuna i-bitter cola 10 minutes before ingquza ivulwe lapha into ozoyibhebha enye into u-130 amakenata phakathi asikisa u-10 nalitiyela abafazi i-home cleansing 250 uphuze i-Tipex elodwa njalo ngosuku uzoyiqede 250 ingquzi yosala imo ithenkwe i-right ebese kuba nanansi impesi iyashisisa ngaphansi ikwenza ukuthi ube tight mawunenkiwi u-130 impesi mawunenkiwi unamaqhuqhuva lawo okusha nanendoda yakho emasendeni la emaceleni umuntu wakho yamazi izinqa zeni ngoba khona sephinde futhi wangiphazamisa wangifonela inamba ngibizile 081 729 3262